said the wop out the loop out the lap bamboo, said the bap bap boogie the boo. Yazi mhlawumbe ukanyisa mangamshayela inkondlo eyodwa angathamba. Yeah. Uma ngimandisa. Oh, yazi mhlawumbe ukanyisa mangangibona ngihamba naye uMandisi. Engangixolela ngijabulela ebese yakhohle ukuthi kade ngihuphi. Yeah. Yazini ngim-atheke maseqeda ukuneka noma ngim-atheke kahle sefaka impahla yokugcina. Yeah. Mhlathe yazanayo yaphinda yahlangana amadoda ukuhlukanisa inhloko kulesixhanti kuyodinga isibindi nonye kuthiwe ngabe sengiyona mangantshela ngiyathonya ngiyoqhubeka ngilobe lokuthelela ngithwele ngeqoma ngabudophu ngamalengiso bamnembe ngestilinge hlwene hamba amalengiso ubhala kwami qeda ithemba kushabalala ifiso ngixikiza amabese ngiqale phansi ayisekho into engayisho No. ngicikitha kwebheni kwangipha amazwi Ungakulingi ucabanga umpopho. Akekho umuntu okwazi ukuyenza kanje bathi bayayenza nabo bayithaka nesimanje manje iqiniso liyabulalisa sengaduma lingithatha ukwenze konke kodwa ngasepenini ungalinga ungichansi ngiyakwenza konke enkantini ngishisa nepolish mangixoba lemdaka ngebhuzi love news amasokisi jokela kanje thwaseka kule nkunzi sezimidwa yidwa ngithunuka amanxeba ulimali emengavalwa ngempinda Eshe madoda. Anisho. Manje usikhakhane beningakamboni. Hayibo. Kanti kwenzakalani lokushini? U-Anita uhambe ufuna ukhomzini. Ukhomzini ufuna ubhongo. Usikhakhane ngala uhambe ufuna wena nawe uthi ufuna yena. Yini nafunana nje? Noma sendlala isitafula samafunana. Awu, hey. Yazi u-Anita ungicela i-airtime ngomnikeza u200. Hawu, manje no-Anisa ubefona mina. Hayi no. Uhambe ufuna ukhomzini. Awu. Okay. Manje sikhakhane nimbone ngifuna ngakephi? Bekufuna ngala. Awe man, angijovile. Hayi. Ngibalekelani mina? Ngoba uthe uNonovo uyangixolela. Awujovile mfethu. And then Nonova mfethu. Ngivele ngadideka. Ngibona uMavini uhujwa umphakathi wonke. Ngapha uqhuma nezibhamu. Ngathi ayingeke ngiyachiya. Ngeke phela ngivele ngifele 50 rand mina. Oh. Shuthi mina umuntu okumele afele 50 rand. ngoba uyahala. And mana Jovicho. Wena ushole uthi sonke lesikhathi uMavini kusamhobho ubungakongishayi. Hayi, bese ngithe ukumbamba ngo left and right kancane. Njobe fresh kanje lo. Hayi, awukomenzi lutho. Ayi. Iyabaleka lenja. Uyabaleka. Ushuthi uyankweleta ke ndoda ngoba umsebenzi bengiqashele wona uwenzanga. Ngikweleta u50 rand. Nonova mfethu, okay. Mavini, mana brother ungabaleki. Ngithi ukukuthinta kancane.
Hayi, Sathana. Nangu. Osala. Liphona lesikhakhane wena. I mean, untshontsheleni wona lesikhakhane. Lento oyenze kuwona lesikhakhane uyenzeleni? Osala. Guys, saqala ngishayise le ntsha le. Hawu, ushe emadodeni. Hayibo. Man. Wenzeni vele? Hawu. Uyazi ngempela. Wenzeni? Yena uSikhakhane bengimazi njengomuntu wakhona la endaweni ngoba bengijwayele ukuhlangana naye nje estradini bengimazi kanjalo bengakaze ngihlale naye nje sithi siyaxoxa naye cha umuntu obemazi kangcono uyena uNjovo U-Anita kade ngamazi. Because bengijwayele ukumbona ngimthanda njengentombazane enhle. Iyala endaweni. Lokane kwathi inhloko. Uyena omuhle futhi engimthandayo. Ngumfazi womshele ekhulelwe wena ongamthanda. Hey. Hayi bandla. Mina nguNonovo. Oh, ngala. Mina nguNonovo. sorry, ngisacela ukubuza. Manje uNonova uzokhuluma neKFC? Hayi, mina ngibazi bonke. Akekho umuntu engamazi wala endaweni. Ngoba nami akekho ngangazi. yena bengimazi ukuthi uhlala njengokuthi yabo kulo yamuzi ngiyabaza abantu bakhona bonke kodwa angibazi amagama abo nje kanjalo bengimazi kanjalo uSikhakhane ngiyamazi ukuthi uhlalaphi kodwa bengazi ukuthi uSikhakhane mina ngibuze nje ngaloyo ngiyamazi phela ngoba umuntu wala endaweni mhlawumbe ngingamuza omunye umuntu hayi uNjovo. Ngezwe ngimenyezo nje kuthiwa vala. Mangithi ngiyaphuma kanti umphakathi uhupha umfana. Hawu, ngamazi kanjalo kubhonga. Hayi yena uqinisele impela uMavini mesho njalo. Uyena umuntu engazwana naye kuqala ngifika la ngiphuma emlazi. uNonova ngiqala ukumbona ngangitshetha kayena umzulu ngoba khona la ngamdlula khona ekhuluma nefoni. Ay. We, angibuzwa nokuthi uthini. Ngicatha ufonele i-wrong number futhi. Sorry. Lakusasa bese ngimbona kube khona into ethi hayi, othi ngimbingelele ngolimi langakubo. Hayi, ngibuka limaqa athi zwani. Lapho ngangitshela ukuthi umswati kanti umzulu. Naso nje lesade siyasikhuluma isizulu. Okay. Ndakubuka umtapo bolwazi ngumcingo konke uvaliwe ngincwadi ebhaliwe ngafundeki mungabudeniwe ngisikhonkwane segama mhlaka zanhla sebashise nqaba kaitshelwana othumela imisho ukuthi balwise vuma nengozi induku lentwane yafumba sibaloba mhlazane izalwa imcinge Ade ngikufuna. hey isibali bong Sikhakhane uAnita Hayibo, siyamazi. okay Anita ubhongo lo uSikhakhane lo Hayi, ngiyabazi. okusho ukuthi umuntu ongayena usaziwayo la yimi Hawu, khomzeni mfethu. Engani thina siyakwazi, noAnita nawe uyakwazi. Oh, hawu, uAnita ade kufuna. Awu, ima umtshela manje sengize ngamthola. Oh, hayi no. Bese ngimtshenile. Manje ngithi angimkhumbuze ngoba manje ngibona ngathi usekhohliwe. Oh. Bese ngishilo. Sibala, ngiphathise umzala la umyalezo wakho. Angani nombhongo bese kutshelile yini? hayi ubeseke wangitshela ubhongo ukuthi uthe umzala angazi ukuphathisile ukuthi ungitshela ukuthi uya kababa wakhe emlaza ngazi kushoniwe kanjani hayi amanga lawo
uye efebeni. Awu. Okay. Uthangi nginike naso isibhamu. Umbekele sona kahle. Usithatha kuwena. Hey. Hey uyazi. Mhlambe ngenzeka kube uqinisile mayethi uya kubaba wakhe eMlazi. Phela kababa wakhe asingeni isibhamu. And ima ukuthi ke ubeya kwenye indawo mhlambe egangeni, ubengekashiye nangengozi, ubengekashiye. Khonzini. Lesi sobamba ngase abantu inkunzi ke ntambama. Unyile nangu Bhongo. Hawu. Sewakhuluma kanjalo nami. Pho uzokwenzani? Khonzini my brother. Imini nje uBhongo. Nami sengiyayizwa ke lento ekade usho Anita. Ukuthi mawuphethe lesi sibhamu, hayi. Awusabulutho. Aningiboneke phela nami ngicinge ngaso isikhakhana. Acike ngathi uba eyinyela umthithi njengenkomo. Hawu. Hayi akusona ke isiZulu leso. Hayi. Kanti sona. Hawu. Isona? Ya, kuba khona lesidingi nje ebeze ungasabi lutho uma usiphethe. Hayi, impela. Okusho ukuthi lesi sibhamu sinesiqhubho. Iqhubho. Iqhubho. Hayi isiqhubho. Ukhomzela ngasiphambanisa isizulu. Hayi, angifuni leyo nto. Seningenza umuntu omubi ohalala. Onana ufuni KFC lapha kumina. Bengitshela ukuthi uphathele thina sonke ukuthi sidle. Uthi bengiyiphathela ukuthi bayidle. Yazi uMarvin ngimbuzile nasekuqaleni ukuthi uyimalini u9 pieces we-KFC. Wangangiphenduli. Okay. Isifani mayisho kanjalo. Kodwa mina ngiyazazi ukuthi angilona isaga. But since nimqondeni wakhe bengitshela ukuthi ngiyisaga, bengizocela ivule le KFC. Ngiyihalele kokugcina. Bese ngiyayeka ukuyihalela. Hayi. Engathi akaphefumula. Hayibo hey. Emadoda, kwenzakalani lapha? Wena olandelayo. Madoda. Kwenzakalani la ngempela? Hayi. Lo untshontshe wayini likasikhakhana. Manje bekade ngihamba ngifuna yena. Kunjena nje ngisenkingeni ngenxa yakhe. Base bamshaya ke lapha. Yazini guys. Ngicela ningithole seniyona lentsha. Ngiyena lapha kasikhakhana. Hawu ngeke. Ebese mina iKFC yami le ithole ubani. Man. Awushongwana ukuthi uphuma khona asikhakhana umficanga. Ya. Bathi ngizomlinda khona. Sekukhona yena umthakaso weindaba lo. Hayi ningixolele mina ngeke ngikwazi ukuthola umuntu ofile. Obulawo bani? Jovicho uwena kanye umuntu okumele ngabe uyamthwala ufanana. Ha. La fuki idanga abantu. Uthusile guys. Wena akusuzomthwala ngoba umphindile futhi. Ya, sesimthola sonke manje. Mina namanje ngisabuza. Ebese iKentucky Fried Chicken yami le ithwala ubani? Awukahle Nonova, sizoyenza iplan. Mina guys bengicela uphinde ningibhekele yena ukuthi usaphila yini. Awumi, khona uzophinda umshaye futhi. Engathi akaphefumuli. He? Yazini guys, nginayo iplan. Asimthole kanje. Izombamba la, omunye ambambe ngala, omunye amngene ngaphansi. Omunye amngene ngaphansi.
Hayi. Asimbambe kanjalo bafethu. Sidedele isandla sakhe esisodwa. Isona azoqukula ngaso iKFC. Awu mfethu Mongezi. Awusondelene usifake isandla la. Up. Okay no. Nukunjova iKFC ngoba ngisandla singala ngibalanse ngaso. Ay. Akwenzeki. Umshawana akwazi ngisho ukwenza. Hayi. Jova. Ungayibeki kanjalo ngoba izwakala ngenye indlela. Hayi no. Bengishola ukuthi umshawa waphelelwa ngisho amandla okubamba. Hayi no, mina nginayo plan. Yazini, Jova. Ithanda iKFC. Hayi. Amane ngasetshenziswa kwayo lo planning nje. Ngamane usho ngomlomo leyo plan leyo. Hayi ngezandla. Ebese thina ke siyayenza. Nakhona ama right. Okay, bukani plan yami ithini? Hawu. Damn it. Ngombe mangilana impahla yokugcina ikhipha indishini ayibonakali. Ayikho mzeni usuright manje usungabuyela kini. Nalo muntu obekunika inkinga akasekho. Noma isibhamu ngesona esakho kuyesakhe. Kodwa manje sesingakwena. So, lento obuyibalekela kini ayisekho. Ya ne. Kwa nami ngizoke ngithola nje space kancane nje ngishaya umoya. Awu. Kodwa kusho ngokindlela eseningixosha ngayo. Nawe sikhakhanya. Ayingangifaki mina lapho. Awu. Ngingakubali kanjani sikhakhanya kube kuwena oqalele conversation. Oh, bong. Ngalesikhathi kade ungekho. Uthe usikhakhane wena uyijwayele lezi zinto lezi zokugijima. Unjova amsho uzobuya naye umthwele ngoba ujwayele ukuthi uhlutha abantu ikhwama zabo baleke nazo. So, yinto zakho lezi. Uyinja khomzini. Yazi unjova. Hamba sethela lonke uhlobo labantu nje. And uyazi ungathola ukuthi unjova uyomfuna kwakho usikhakhane ukuze bezophuza kahle iwine lethu bobabili. Yazi uqinisele. Yazini asimgcwasele sekwakhe sobafuna baba u2. Kodwa futhi la. Sobafuna izinto ezo3 lapha. Ibona bobabili plus newine lethu. Asambeni. Ya. Yazi bengihleli nonkanyiso. Uyangibhedela lo. Ungibuza ukuthi njengoba thina abantu swabona amanzi singawuboni umoya. Uthi engabe ofishi bayawubona yena umoya. Hawu. Yazi nami ngeke ngiyibuze lo mbuzo. Lokuthi ke umuntu mengena emanzini ashonayo uyagwiliza. Kanti nofishi mokhiphela ngaphandle uyaqhwisha. So laba abanye ofishi mabebona lo fishi ongaphandle uqhwisha. So bathini? Bathi uyagwiliza. Ayibo. Uyicabangizwa into nje. Uhlakaniphile Mongezi yazi. We kuphi khona? Ngabe ngiyeza ukuba ukhuluma ngokugwilika.
hayi ukugwiliza. Nami ngabe ngithi uhlakaniphile. Hey, awubambe nje ufuzo lo muntu man. Guys. Angithi niyazi ukuwa kwalo muntu kuwa kwe-KFC yami. Hayi bo. Maningi. Leli wayini liyafana nanele ngiliphuca ubhongo. Embekade ngilinika uyena ufanana as birthday gift. Hayi, sho sonke umuntu elakhe leli wayini. Namelami. Futhi namelami. Manje serious guys. Unonova nizomnyeka akhulume nenyama. Manini. Lo mbuzo lo othi ngithanda itype enjani yomuntu. Bengingangibuza ngani nona sekufika inonova. Ngoba phela bekuzovela ngithi mina ngithanda itype yomuntu njengononova. Hawu. Sana ubuze mina lo mbuzo guys. Mina nginengane guys. Hawu please guys. Please guys, ubuzeni mina lo mbuzo. Yazi khona umuntu engifuna usayibona le video. Man. Manicabanga ikhona itype yomuntu ethanda umavini. Hawu, inqwaba. Phela ngino 6 pack mina. Othi ngikhombise. Yabo? Wayene 6 pack. Okay, kasibuzeni ukhomzeni ukuthi angathandana naye netype yomuntu njenganaye. Hayi, ningangibuza udoti la. Kushuthi mina aneze ukungibuza lo mbuzo. Hawu. Wabuye. Yazini. Ngim-atheke kahle mase faka ipex lokugcina kule nto ayiphethe. Yeah. Yazini. Ngim-atheke manje. Xolekina njenge-rash. Hello baby. Hey, hlezi busy. Hayi no, olo baba bethe angene kanjalo. Ngingene kanjalo. Aw. Hayi, khulileke. Ngibatshelile vele ukuthi wena ubusy kabi. Awakabi naso isikhathi sami okwamanje. Mfuthu angisoze ngisho ngaba naso. Ngisho ngabe kuthiwa inomini. Oh, hayi. Okay. Bebethe ulova ngifike ngikhayile nenkondlo. But mina ngibone ukuthi kuzoba idea right leyo. Ngingazi ke wena mhlawumbe ungayithakasela yona inkondlo. Konje thini yena la? Yazi bengakayibhali bengisazuyibhala. Okay ke buka ke Mandisi. Bengicela ukunikeza u50 mfethu ukuthi sidlule ngakolova khona bezobona ngathi ikhonto eyenzakalayo phakathi kwami nawe. Letha. Yazi bengingakawuzami bengisathi ngisazoyuzama. Okay kodwa manje angithi mangingabuya nawe ngithi ungavuma. Angazi ngizobona. Okay ngizobuya nawe. Ngamalengiso bamnembe ngesikilinge hlone hamba amalengiso ubhala kwami qeda ithemba kushabalala ifiso ngixikiza amabhesi ngiqale phansi ayisekho into engayisho ucikiceka kwepeni kwangipha amazondo kwangishiya nephunga elinuka kabe laculela emzondo ngazama ngagoqa babopha bangifathela amasongo dosilam namathongo bathwasa ngami bangiphuza inyongo